ungayibhekile kodwa njengoba ushilo ukuthi umuntu omdala endimeni kube njani ukusebenza naye? Hayi, ngicabanga ukuthi umuntu kulula, akukho umuntu okulula njengokusebenza njengoNjabulo ngoba ngicabanga ukuthi lento ayiyona kuyiyona ngisho ekusitheleni. So umuntu okhululekile nje ukusebenza naye ngicabanga ukuthi kulula kakhulu mhlawumbe la ngengasebenza khona ngoba umuntu ovulelekile nje ukuthi ucabangane wena yini esingayenza. So kube lula kakhulu nje ukuthi sisebenze uzobona ukusebenzana naye ingoma yodwa zesenza ingoma eyibili naye. So khona ukuthi besikhululekile. Wena ufuna ukwazi abadala njengomuntu omdala endimeni engazi abadala futhi sikhuluma nengoma isihloko sithi ngisakhumbula nje sithi isihloko sithi musuvala. Ngicabanga soyini izinto enze ingoma kanjalo nayo futhi ngicabanga ukuthi isikhathi esiningi nami mangicula ucatsha ngisokuthi uyazi mangicula isikhathi esiningi ngijwayele ukuba umuntu ocula ngento enothando kakhulu noma bethiwa kuhle noma bethiwa kubi. Uyakhumbula kwazi wathiwa wathi uphakela umthakathi ikhondodo eseqomeni ngoba ingoma yami yaduma kakhulu ethi ngithanda wakhumalo ngithanda ugugu wakho ekhona ngokuqonda. So nginakho ukuthi isikhathi esiningi mangicula ingoma zami eyiduma ngizothi eyiduma kakhulu lezi esuke ngicula ngothando nanokuthi isitayela sami yasazi ukuthi njani ngithanda amasingalo into eculeka angidingi nangiyithanda ingoma ezothi mawuyilalele manje ngikuthi uzophinde uyilalele kaningi ukuze uyizwe ukuthi mhlambe khona uhambisana nawo. So kube lula ukuthi sikwazi ukusebenza kwethu ngoba nengoma ikhuluma ngothando ukuthi musukuvala siyashela-ke lapha uvume ntombi yashela musukuvalela enhliziyweni imali esayithi enhliziyweni yakho lapho kuvuka kwakha khona musukuvalela isho njalo ingoma. Hayi simnandi imnandi nje musukuvalela enhliziyweni yakho futhi angizile ngokuthi ngizokwakha ngempela. Siyabonga kakhulu ukuthi uqala sazokubiza kule end. Siyabonga kakhulu ukuthi sikuthetheke nje. Siyabonga kakhulu cela uthwale izandla betikiza ngoTomasana unjalo ngobe lo masiyenza awulungisele laphana ukuthetha matheko phela featuring imfezi imnyama.